Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo. Ndlalifa izulu ngithi uJesu KRISTU inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Izolo ke sikhulume kakhulu ngoJesu KRISTU inkosi. Ngithanda ukuphinde ngikhumbuze namhlanje ntambama siyagcina ukudla. Sizoba semkhosini usuku olulodwa nje kusasa. Asidli, siphuza kuphela okuphuzwayo, soze ukudla sikubone ngoLwesihlanu. Sibonga uNkulunkulu bekanye nathi enkonzweni zabasha. Abantu abaningi bayangithinta babusiseke kakhulu ngazo. Abanye baze bathi bekungezona ezabasha kuphela nabo abadala zibathintile ngoba kukhulunywa ngezono ezindala. Ngakho-ke sibonga uNkulunkulu, udumo lonke luya kuyena. Mina ngenzanga lutho, angikwazi kwenza lutho ukuthi lo ongigibele ayongigibele, ngiyimbongolo nje egitshelwe. Ungigibele uya la efisa ukuya khona, abese usebenzisa lo mzimba khuluma afisa ukukhuluma. Mina okwami ukumthobela, ngoba uma ngimthobela uSathane uzobaleka. Hayi lazi lelizwi, ulazi nje lihlale kuwena. kaJakobe chapter 4 uverse 7 uthi, ngakho thobelani uNkulunkulu kepha nimelane noSathane khona uyakunibalekela. Ukuthobela uNkulunkulu ukulalela uNkulunkulu. Uma umthobela umlalela, uSathane uzobaleka. Isikhali engikunikeza sona namhlanje emini ngithi uNkulunkulu umthobele. Noma ngabe yini akathi yenze, noma ngabe emehlweni akhe ibukeka ubuphukuphuku, uma kusho uNkulunkulu yenze, uSathane uzobaleka. Awucabanga uMose, kuthiwa Mose nomile nabantu, shaya leli tshe ngenduku kuzophuma amanzi. NgesiLungu that sounds silly, kuzwakala kuwuphukuphuku. Kanti umuntu oyisiphukuphuku bani? Mina, ngoba ngiwumuntu. uNkulunkulu uhlakaniphile. uMose walalela, walishaya itshe aphuma amanzi. Ukulalela kuhle kunemhlatshelo. Ukulalela kuhle kunemnikelo. Ukulalela kuhle kudlula yonke into. Umlalele uNkulunkulu, umthobele, uSathane uzobaleka. Isikhali engikunikeza sona lesi namhlanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Ngiyafisa-ke ukuthi sikhuleke bese siya ezwini lenkosi osukwini lanamhlanje. Asiguqe sikhuleke. Baba wethu olungileyo, Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, uyidwala laphakade, uyisiphephelo sethu, uphondo lwensindiso yethu. Siyakubonga nangalesi sikhathi ngoba unguNkulunkulu olalelayo ozwayo, unguNkulunkulu otakulanayo. Washo kuMose wathi batshela abantwana bakwa-Israyeli ukuthi la maGibhithe abawabona namhlanje ngeke baphinde bawabona, ngoba wena uzobalwela, bona bazobuka nje. Isimangaliso sikaNkulunkulu esilwa izimpi zethu. Siyahlupha thina abantu, sithanda ukuzilwela, kanti ushilo ku-1 Peter chapter 5 verse 7 wathi siphonse kuwe inkathazo zethu ngoba uyasikhathalela. Ushilo kuMatthew 11 verse 28 kuya 30 wathi wenina nonke enikhatheleyo nenisindwayo wozani kimi ngizoniphumuza. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga Jehova Sebawothi. Siyabonga Jesu KRISTU inkosi yethu. Siyabonga moya ongcwele, moya weqiniso. Siyabonga nisinikile isikhali sithi masithi uJesu KRISTU inkosi kusha amadimoni. Masikhule kuRoma 10 verse 9 kusha amadimoni. Masikuthobele sikulalele, azobaleka. Namanje banathi Nkosi khuluma ngezwi lakho. Inceke yakho ilalele, izinceku nezincekazi zakho zilalele. Khuluma uNkulunkulu wethu, khuluma uzambule. uJesu KRISTU inkosi. Amen.
Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu, udumo lonke lungolwakhe lumfanele, ikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. Hayi indlalifa yezulu, ake siqhubeke nezwi lethu elumgogodla. AbaseFiliphi chapter 2 verse 9 kuya kuverse 11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, wabasezulwini nabasemhlabeni abangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu KRISTU uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu Yise. Siyambonga uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa kakhulu. Izolo inkonzo igcine ingoJesu KRISTU inkosi. Sagxila kuPhilippi chapter 2 verse 9 kuya 11. Sagxila impela kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu osithandayo, siyambonga uNkulunkulu wethu onothando. Besikade-ke siqhubeka nezwi lenkosi lapha kwabase-Efesu. Namhlanje langa langolesithathu ukuthi kwakuyi-Monday, sikhuluma lapha sikuverse 30 Efesu chapter 4, kusho sizoqhubekela phambili. Kodwa ngiyafisa ukuthi ngibuyele ngiqale kuverse 25 bese ngiqhubeka-ke. 25 Philippians chapter 4 verse 25. Ngakho lahlana amanga nekhuluma iqiniso, ilona loyo nomakhelwane wakhe, lokhu singamalungu omunye komunye, siwumzimba wodwa nomakhelwane. Ngakho asilahla amanga bazalwane, sikhuluma iqiniso. Impilo yakho ayibe iqiniso, umshado wakho awube iqiniso, ubuzali bakho, ukuba ubaba akube iqiniso ebantwaneni, ukuba umama kube iqiniso. Mhlawumbe uhlezi baba kulomuzi nje, ushiya inkosikazi le emakhaya, uhlezi emqashweni la, noma usuzothola umuzi elokushini, ekhaya abasakwazi. Ingamanga impilo yakho, akazi unkosikazi ohlezi naye ukuthi ungowesibili. Mama, ayazi indoda yakho ukuthi ushada isibili, awudivosanga naleya ndoda enye, wavele wayishiya nje. Ayazi indoda yakho ukuthi khona izingane okungezona ezala ekhaya. Kuningi ayazi indoda yakho ukuthi wena washiya izingane wathi ezikadadweni kanti ezakho. Lithi izwi lenkosi, ngakho lahlana amanga nikhuluma iqiniso, ilona loyo nomakhelwane wakhe, lokhu singamalungu omunye komunye. Ngeke uthande nawe ukutshelwa amanga, ngeke uthande nawe ukwenza isilima. Verse 26, thukuthelani ningoni, ilanga lingashoni nisathukuthela. Khona abantu abathukuthela iy'nsuku ey'ningi, udubile akadli, wavuka ebusuku ayodla bengabona abantu, khona bezolokhu becabanga ukuthi akadle kanti uyadla. Uphila impilo engamanga. Kodwa abantu bakithi, hayi. Verse 27, ningamniki uSathane indawo. Nisho encane enhlizweni yakho, ungamniki uSathane indawo. Akuhlali inkosi uJesu kuwena igcwale enhlizweni yakho, ungamniki uSathane indawo. Verse 28, owebaya ngabeseba, yeke ukweba, kepha kunalokho akhuthala asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokokwabela osweleyo. Verse 29, makungaphumi emlonyeni wenu nalenye izwi elibolileyo, kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo. Uyakha yini wena ngomlomo wakho? Okuphuma emlonyeni wakho kuyamakha yini umuntu? Verse 30, angiphinde verse 29 angiqedanga. Makungaphumi emlonyeni wenu nalenye izwi elibolileyo, kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo. Kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo, ukuze libavezele umusa bezwayo. Indlela okukhuluma ngayo mayiveza umusa kubantu abezwayo. Bavezele umusa kaNkulunkulu, hayi wakho. Umusa kaNkulunkulu ojulile. Verse 30, ningamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu enabeka uphawu ngaye kuze kube ulusuku lokuhlengwa. Ningamdabukisi umoya ongcwele. Hayi ungamdabukisi. Mjabulise ngokuthi umlalele, umthobele.
Ayikho into exosha umoya ongcwele empilweni yomuntu ngaphandle kokungalaleli. Umoya ongcwele akaxoshwa isono, uxoshwa ukungalaleli kwakho. Uthi uqale wenza isono kudala engasekho. Kahambanga nje ngenxa yokuthi wenza isono, cha, uhambe ngoba ukutshelile wathi musuyenza lento isono kuNkulunkulu wadazi ngani. Uthe uma uqala uthi ayenza wayihambela ngoba umlalelanga. Umoya ongcwele uxoshwa ukungalaleli. Uthi uqale wona nje dala ehambile. Kunzima ukubuya kwakhe, akulula kangako. Usuke wenzelwe uNkulunkulu umusa ukuze umoya ongcwele abuyele kuwena. Ngakho-ke ungamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu enabe kupha ungaye kuze kube usuku lokuhlenga. Verse 31. Konke okubabayo, nentukuthelo, nolaka, nomsindo, nokuhlambalaza makususwe kini kanye nakho konke okubi. Susa lezi zinto mntakababa, uNkulunkulu akazifuni. Konke okubabayo, okungadleki. Uze ngizwe abantu bethi yazi usibani bani uyadleka. Udleka ngoba akukho okubabayo kuye. Kodwa uma kukhona okubabayo akadleki. Izinto eziphuma kuye ziyababa. Uma uhlezi naye awuhlaliseki ngoba uhlezi nokubaba kwakhe. Konke okubabayo makususwe kuwe. Nentukuthelo nolaka. Thola umuntu usethukuthela uqudula umlomo akasangeneki. Athukuthela omunye abe engasazithandi naye. Usenamahloni lento ayiyona. Kodwa manje ngoba uveza ulaka usezoqinisela nje. La eyokhuluma khona ngoba ngathi akaze kwenzeke lutho. Yeke ukuphila impilo embi. Yeke ukufana nonwabo. Hambo adapter nje ushintshe. Ku-brown la usu-brown, kumhlophe la usumhlophe, kunje la impilo embi leyo. Impilo yemvu. Xolo, impilo yempisi embathiso kwemvu. Yeke ukuba impisi embathiso kwemvu. Musulimaza abazalwane, musulimaza abantu ekhaya lakho, musulimaza izingane. Ngane ayethuthe. Izingane ziyakhuzwa kahle. Uma ingezwa uthatha uswazi uyishaya, uswazi leqondisa ingane. Ulaka luhlala efubeni zewula. Funda uMshumayeli 7 verse 9. Ungabi nolaka. Ithi leli gama lelizwi verse 31. Konke okubabayo, nentukuthelo nolaka, nomsindo. Thola umzalwane unomsindo. Mayikhuluma uphakamisa izwi ngathi khuluma nomuntu okude. Wes uyaxokozela. Khuluma abantu abaningi endlini. Bayaxoxa abanye ngapha, usengena uyaxoxa. Mhlawumbe ingane bayakhuluma abantu abadala, usengena ukhuluma athanda ukukhuluma nje naye ngaphandle kokucela uxolo. Bayakhuluma abanye ngapha, bayakhuluma abanye ngapha, bayakhuluma abanye. Abazalwane njalo bonke sokuyahonyuzelwa nje. Kunomsindo la endlini. Indaba kube nomsindo ekhaya labazalwane. Indaba kungabi nokuthobeka ekhaya labazalwane. Yini kungabi nokumesaba uNkulunkulu. Umsindo awufuneki kubazalwane. Phikisana akufuneki kubazalwane. Amagama ayize awufuneki kubazalwane. Phikisana ngalokho okuthiwa ukwazi kungekho. Usho njalo umpostoli Paul mayibhalela uTimotheo. Uthi gwema ukuphikisana kwalokhu abathi kuwukwazi kungekho. Phikisana akufuneki. Kufuneka ukuthobeka. Thobekani bazalwane. Thoba. Ngaphikisana. Isono ukuphikisana. Ungakhuluma amazwi ayize ngoba uzozilanda ngawo ngosuku lokwahlulela. Amazwi ayize. Kusukela ekuseni nje usangakhumbula ukuthi kade uthini. Mhlawumbe ungakhumbula ukuthi ubunobani kodwa awusazi ukuthi uthini. Why? Because you were speaking vain words. Amagama angelutho ayize. Uma ungakwazi ukukhumbula into obuyikhuluma nomuntu ukukhuluma amagama ayize. Kodwa uma uthi ukhuluma into esile yakhayo uyakwazi ukukhumbula. Usho ngakusasa uyazi ngikhulumeni nobani. Kodwa ayize awukwazi ukwakhumbula. Yekana amagama ayize. Akuphela ukuxokozela, awuphela umsindo. Kuthiwa-ke konke okubabayo, nentukuthelo nolaka nomsindo, nokuhlambalaza makususwe kini, ukuhlambalaza. Khona abantu abajoka-ke, uyajoka kodwa usehlambalazile.
umuntu ajoke ngempilo yomuntu, ajoke ngehlazo lomuntu, ajoke ngesono somuntu, uyahlekisa, uyahlambalaza, ajoke ngesimo sakhe. Mhlawumbe omunye uphazamisekile, khubazekile indlela uNkulunkulu amdale ngayo, uhlekisa ngayo. Udalo wena lo muntu. Usazophendula phambi kaNkulunkulu, ngiyakutshela. Luyeza usuku luvutha njengeziko. Ngakho-ke, konke okubabayo, nentukuthelo, nolaka, nomsindo, nokuhlambalaza makususwe kini, kanye nakho konke okubi makususwe. Ngicela ukuyibamba la sikhuleke. UJesu KRISTU Inkosi. uNkulunkulu wethu nomusa, moya ongcwele, moya weqiniso, umduduzi, siyabonga. Ngakho konke sesikuzwile, sisize sibe ngabalenza izwi. Busisa lona loyo olalele. Khulekela ogulayo njengamanje ulalele le nkonzo. Ngiyacela Nkosi ukuthi umphilise. Ngithuma izwi lakhe linamandla njengokweHubo 107:20 ukuthi uthumela izwi lakho libaphilise emathuneni. Lona loyo Nkosi olalele manje makaphiliswe. Noma sifosini simphethe, ngiyacela yenzela igama lakho udumo. Ngemvimbo yakho usiphilisiwe, Isaiah 53:5. Dumo lonke silinikeza wena lungo lwakho, uJesu KRISTU Inkosi. Amen. Baba uNsibande ovalelisayo, Baba uNsibande obongayo, jabulile ukuba nawe namhlanje. Phinde ube nami nakusasa Inkosi mayisigcinile. Phinde usubscribe ku-YouTube. Subscribe uma ungakazi usubscribe. Hlehle ziningi inkonzo ulalele nezinye. Ngene na kwiwebsite yebandla www.entabeni-yendlu-kaJehova kuyabonelelwa.org. Uzothola Roma 10:9 sinaye ku-YouTube, sinaye kuwebsite. Uhlangane nenkosi uJesu, umvume uJesu Inkosi. Uyinkosi uJesu KRISTU. Kuzokusiza lokho. Ngiyabonga kakhulu bazalwane abangilethela abantu abangena ekhaya lezwi. Ngiyabonga, uNkulunkulu akubusise. Ngiyabonga. Bese sitshela sibasherishayo, esishera nabo inkonzo zika-YouTube, basubscribe. Ngiyacela uJesu KRISTU Inkosi. Baba uNsibande ovalelisayo, ube nosuku oluhle, ndlalifa yezulu.